Ugcine nami nasengilingeka ngazithola sengilala naye ngenxa yokuthi muhle. Avinhle naye ingane yomuntu ngamlapha ke ngendlela engimlapha ngayo ngoba ngithi ngizama ukumkhipha isilwane. Okungiletha lana manje nokungihluphayo ngiyafa izimpama ngilala ebusuku. Kakhululanisa kabanzi ngobuhlalo bakho lo. Ubuhlali lobu abusho lutho. Njoba bengishilo mina angilutho, angisinyanga, ngifunela imali nje. Ubuhlali nawo ungahamba nawe uyokuthenga. Kwanawo ungahamba uyokuthenga lapha okudayisa khona emarket. Ngoba into enginenkinga nayo njengamanje ile ukuthi angilali ebusuku. Angilali ebusuku impama. Impama zalo muntu engingamboni. Njoba ngikhuluma nawe nje kuyimanje. Ungcono ngoba ngiyakubona, ngiyathetha nawe, ngiyakhuluma nawe, uyangibona, ngiyakubona. Ngingalala ebusuku. Ngizwe impama engishaya impama. Ngibheke ngala kwa left. Silungelele babukeli emakhaya kumakhaya lo uphethe uhlelo ngusibhakabhaka wakwange. Sinawo inoda yakithi lapha esivizithele lapha kithina la kwiVumani Film. Sokuthi zichaze ukuthi iya kwabani ibuya kuphi nemakhaya ehlelweni lethu ifuna ukugonyulwa ngalokho ukuthi. Siyabingelela babukeli. Igama lami nguSigqiki Somkhovu kodwa engaziwa ngalo ehlaleni nasemphakathini nguThulani. Engize ngakho lana kwiVumani ileyo ukuthi sengikhathele manje. Eyintweni ebekade ngizenza ngithi ngizama ukuthwalisa abantu, ngidlale ngabo, ngitshela ukuthi manje ngenza yonke into ibe right kanti angisaboni ukuthi yena sengidlala ngabo. Kuye kwafika okugcina ethi ufuna ukuthi na ngizomthwalisa. Ave muhle bakwethu. Usebenza kahle, usebenza kwa Department of Housing. Uthe mefika nami ngabona ukuthi emuhle nalomuntu. Ugcine nami nasengilingeka ngazithola sengilala naye ngenxa yokuthi muhle. Avinhle naye ingane yomuntu ngamlapha ke ngendlela engimlapha ngayo ngoba ngithi ngizama ukumkhipha isilwane. Ukumsiza kwami ngizogcina nami sengimsiza mahala. Akazokhokha mali. Indlela azokhokha ngayo uzokhipha imbuzi nenkukhu. Asithengi thina inyama. Siyayidla thina inyama. Lazi ke mina ngidla for free. Angilokhe yena ngiya komabhusha koitolo wathi lapho kuyiwa khona eyilaheni kuyosikwa inyama. Mina inyama ingizela ngihleli nje endlini. Okungiletha lana manje nokungihluphayo ngiyafa izimpama ngilala ebusuku. Ngithena manje ngimlapha kanti unesilwane. Mina ngazi lutho ke. Angazi lutho. Ungazi lutho kwami nje ngizamela imali. Njoba ngizamela imali nje afike nalo sisi nalo ogcina ngimlaphe kanti unesilwane. Manje lesi silwane lesi sesangihlupha ebusuku angilali. Futhi ngithe nami ngibona ukuthi muhle nami ngase ngiyalingeka nami ngagcina sengimtshontsha lapha na ngenzansi ngatshontsha esibayini esikayise wakhe. Sigqiki Somkhovu ukutshontsha mhlawumbi uphumele obala ngenkulumo yakho untshontsha kanjani Sigqiki Somkhovu? Sengisho untshontsha ukulala naye. Yebo. Ukulala naye ngagcina nasengilingeka. Ngibe nami ngingazi lutho. Manje sengixawa lesi silwane lesi sipoki lesi. Siyakhuluma sishintsha amazwi sizenza yonke inhlobo ongayicabanga. Manje sesihlupha mina. Ngizwe ngempama nje ebusuku ngisalele. Ingishaya ngempama lento.
ngithi ndisathi ngiyabuza ukuyini lokho Nkosi yami ingishaya ngempama lento iphinde futhi ingishaya ngenye impama. Ingishaya ngenye impama. Hawu. Yini leyo kodwa Nkosi yami engishaya ngempama ngize ngiphaphame. Kucaca ukuthi kuyoze kubuza abantwana bethi awu. Baba awangalala ebusuku yini waphaphama usujulukile wakhala wedwa ebusuku. Ngithayi mntanami hayi. Ingoba nje ngiyaphupha nje. Ehleze mhlambe yiphuphe libe enale nyongo fanele ngivuke ngigabhe ekseni. Siqiniswa Mkhovu ocabanga ukuthi ulandisa umbukeli kabanzi. Ocabanga ukuthi njengoba udlala ngabantu wena Siqiniswa Mkhovu njengoba usithi wena awazi lutho yebana zinyembezi zabantu laba ubukade udlala ngabo. Bengingakucabangi lokho kodwa manje ngendlela sekwenzeka ngayo sekuyangifikela lokho emqondweni wami ngoba ngike ngahamba ngayohlola nami kubantu ababonayo bangitshela ukuthi angikhulume iqiniso. So manje angazi ukuthi ngizolikhuluma kanjani iqiniso kulosisi lo. Siqiniswa Mkhovu uthi unilandisa ngaba mhlawumbe nina zinyangi uchathele umbukeli emakhaya nina zinyangi nijonga ukuthi usebenza kuphi mhlawumbe usebenza kanjani uyiyellow bone or lidaki uze kwaka mhlawumbe umsizi. Hayi njengoba bese ngishilo mina nje bengisifunela imali nginganqeni ukuthi akafike nembuzi iphelele noma afike nesihlabhu ngenze ngimtshela ukuthi hayi okay right ngihambe ngiyomgeza mase ngiyamtshela ngithi mina hayi usugezekile ke hamba ke mina ngizohamba ngithathe yonke lento ekade ngikusebenza ngayo yolahlwa yimi athi mase sehambile nginganqeni mina ukuthi hayi ngibiza ingane zami la sihlinze la siqoba inyama sifake efrijini ngoba ngisuke ngiyifunela ishebo. Ukuthi kahle into uyenza wena ubu fit umndeni wakho nje kuphela wena ungazilutho wena kodwa sowubhekene nenkiyankiya khona manje. Kunjalo impela njoba ubuza nje impela bekukufida umndeni wami nami ngiyifide mina ngoba manje ngiyabona ukuthi isisu phela asiphakelwa kuthiwa isisu asiphakelwa kodwa ke manje mase silambile isisu siya complain. Asicomplainele omunye umuntu sicomplainele umnyazi waso. So nesami ke yingakho ke manje kade sicomplainela nesami sicomplainela mina isami siso. Siqiniswa Mkhovu ngaba mhlambi lo bingumthatikazi mhlambi lo nontosisi noma mhlambi besima kanjani ukuthi unilandisa abantu bamhlambi yabona. Bewumshadikazi okusho ukuthi washonelwa indoda. Siqiniswa Mkhovu khawuthi ukulandisa umbukeli ngiyakubona Siqiniswa Mkhovu ufakile lapho uPhlawu lapha Siqiniswa Mkhovu kakulandisa kabanzi ngobuhlalo bakho lo. Ubuhlali lobu abusho lutho njoba bengishilo mina angilutho angisinyanga ngifunela imali nje. Ubuhlali nawe ungahamba nawe uyokuthenga kwanawe ungahamba uyokuthenga lapha okudayisa khona emarket ungahamba uyokuthenga. Yabo nje kwesinye isikhathi ngihirishe imoto mangihirisha imoto ngihirisha lezi imoto futhi bizayo angifuni imotshwanyana ngifuna lempela lebizayo impela ngithi mangabe ngiyihirisha anganqeni umuntu ukuthi mayefika lese mhlambe uzofika no 5000 ngizowenza no 5000 ngithi mina hayi elethu 25000 ngimlaphe ukumlapha kwami ngizomlapha ngemlaphe hayi goduka ke ndoda seku right mina ngisale ngithathe ngidla le mali. Ubuhlali lobu hayi yabo nje umhlobiso ihlobisile nami ukuze nami bangethemba abantu yabo. Hayi phela webafo kufanele wazi ukuthi la emhlabeni umhlaba uyahlala. IsiZulu sithi iyakhela ngamaqhube enyoni. Inyoni iyakhela ngamanye amaqhube enyoni. Ndikuzwa kahle Siqiniswa uqhubeka nje unabe nje. Yeah.
So manje ke ngiyibuke lento ithi hayi uyabona mengizophika ngithi umuntu ngeke ngikwazi ukumlapha ngoba inyoni iyakhela ngamaqube enye inyoni ngizolapha. Awucabange usulamba ikhona imali uyibona ifika nalapho futhi ngize ngicabange ngithi hayi man uma ngizomphindelisa emuva lo muntu nale mali engaka 25,000 40,000 50,000 250,000 ngizolamba ngizodlala ngoba phela angazi ngisho indibilishi le angazi lutho nginganqeni ukushona nje ehlathini xebula amagxolo lapho ngixobe ukugcoba kwami ke ngakho imbiza leyo mbiza le anganoma iyasiza noma ayisizi ngithi siyaphuza siyachatha ngimnikeze umuntu ukuthi yasebenza noma ayisebenzi okwakhe lokho kodwa mina imali useyishile ngamnikeza ngenza yonke into. Sigcikise Mkhovu uqonda ukuthi mhlawumbe umuntu ubuthi bangoba umkhandela imenze lo maxolo wareba lono le uyithathayo ebe mhlawumbe ubuye wasinda mhlawumbe usinda ngokholo lwakhe kuyakholelwa kulendo le mengabe esuke esindile nami ngiqale ngithi hayi akufuthi yasebenza noba ngisuke ngingazi ukuthi umuntu usinda ngokholo lwakhe yini nangu ukuthemba lo phezulu lo ngabonwayo nami ngiqale amaphaphu asuke phezulu vele kodwa ngeke ngizibuze ukuthi usinde kanjani ngoba phela mina ngifuna imali ngidlala ngaye lo muntu usinde kanjani injalo Somkhovu kunzima kakhulu bhuti kunzima kakhulu ngaba mhlawumbe abanye bebesiza mhlawumbe bazobonga mhlawumbe abanye bazobonga mhlawumbe njengoba usithi lo bebasinde ngokholo lwakho umuntu mhlawumbe ungazi ukuthi usinde kanjani besiza bazobonga yebo baba Somkhovu impela bebeza nabezobonga anganqeni umuntu ukuza nezimbuzi ezo5 nezinkukhu ezo20 mhlambe kwesinye isikhathi nezinkomo mhlambe ezo10 indlela abonga ngayo umuntu leyo nami bengeke futhi nginqabe yabo bengeke nginqabe sengibona inyama ingaka nemali anganqeni ukuza emezeni inkomo ezo5 anganqeni ukuza no5 futhi no 5,000 ngaphezulu noma u10,000 ngaphezulu manje yonke lento ngiyibuke ngithi ayi inkinga lena ngoba into enginenkinga nayo njengamanje ile ukuthi angilali ebusuku impama zalomuntu engingamboni njoba ngikhuluma nawe nje kuyimanje ungcono ngoba ngiyakubona ngiyathetha nawe ngiyakhuluma nawe uyangibona ngiyakubona ngeke ngalala ebusuku ngizwe impama engishaya impama ngibheke ngala kwa left ngivuswe yenye ingishaye ngala kwa left ngiphendule ngibheke le naka right manje ngiyayibuza manje ngoba ngidinga usizo ngempela angazi ufanele ngenze njani. Sigcikise Mkhovu ulandise umbukeli kabanzi lapha ekhaya inesikhathi esingakanani isenzeka yonke lento lele and isimo ekhaya njengoba unabantwana unawo nomndeni nje ophelele sinjani simo? Isimo babukeli ngingathanda ukuthi nifane nami isimo impela engibhekane naso sikhulu kakhulu lento lekade yaqala kahle kade na yaqala ngilongibekezela
Unele kodwa kwafika nalosisi lo impilo yaqala yabheda esikhathini esiphambilini bekuhamba kahle nje yonke into kuhamba kahle nje uyabona ngisho nasemzimbeni impela bese ngiqala ukondleka kodwa manje hayi senze ngibhaxabulwe lesi silwane lesisipoke engingasazi hayi angifuni ukuqambela amanga sengize ngehla ngisho nasemzimbeni manje ingakho ngize lana kwaVumani ukuthi nami ngizoconfessa ukuthi hayi man hayi nakho ngingalali shawa isipoki angisiboni wasipoki lesi ngizwe kwesinye isikhathi kufudumala endlini kushisa endlini ngizwe ikhanda leli kungathi kusiphuka inwele la ekhanda manje angazi nami ukuthi kahle ngingenza kanjani mhlawumbe lo sisi mhlawumbe is a local mhlawumbe umuntu wa local noma mhlawumbe umuntu wasemaphandleni unamsemukele ekhaya lo sisi lona umuntu wakude impela usuka kude impela ngoba manje ngithethe ngiyazama nokumfonela hayi akasangeni ocingweni noma mhlawumbe ngibona ukuthi washintsha inamba ulamzumukele ekhaya nani idibene kanjani mhlawumbe with the first day ni xhumana kontathu umukele umbeke eline on the map lo sisi indlela esadibana ngayo noma esahlangana ngayo sahlangana kwesinye seyitolo nami ngangihambela nje edolobheni ngabona nje intokazi emile enhle ehamba ngemoto right esebenza kahle sabingelelana hawu thokoza mkhulu hawu thokoza gogo nivuka njani hayi sivuka kahle gogo nina nivuka njani hayi ngathatha inamba yakhe naye wathatha inamba yami ngoba enalento ukuthi enethemba enalento ukuthi uzosizakala kumina ngoba ehlushwa isilwane nami ke kayi uyakwazi ukulingeka nawe ukuthi ke kube kanjani ngekuthiwa ungazi kufana nokungaboni so manje ileyo wenkinga engibhekane nayo balaleli ngingathandi ukuthi uma umuntu enenkinga akaphumela ubala asho ukuthi into akayazi angathi into uyayazi egcineni isijika ngayo ngiyangithanda ukuthi mina ngibe isibonelo kunina babukeli nabalalele lapha emakhaya nababukayo ukuthi akubo ukuthi into uyavuma ukuthi hayi ngiyakwazi lokhu ayilokho angikwazi noma uvesane nje uyibeke nje olibali ukuthi hayi angazi lutho njoba nami balaleli ngingazi lutho Isiqiso Mkhovi unilandise kuba bakhona abantu ku local oye wabalekelela ngizobiza ubalekelela mhlawumbe ngohlobo lwakho mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe akuvukela mhlawumbe hayi abekho nhlobo abekho bengingathandi futhi ukusebenza endaweni ngiqola abantu bebezongibuka kanjani nje nasengihlinza lezi imbuzi lezi ezibuya nabo lana hawu besithi kanti umkhulu uyilahlile lembuzi noma uyilahlile lenkukhu useyayidla futhi manje bese ngizobhekena kanjani yileyo nto ke ebiyenza ukuthi noma eyenza ukuthi ngingabasiza abantu abasondelene nami abayilocal kumina ngisiza abantu abasuka kude yileyo nto so nje manje ngiyacabanga ukuthi njoba ngifikile mhlawumbe ngizolithola usizo Isiqiso Mkhovi umlandisi umbukele ekhaya ngaba mhlawumbe umama wekhaya usekhona awekade khona impela hayi angifuqa mama wangishiya wahamba wathi yena ngeke ayimele lento yokuthi siphile ngalo luhlobo esiphila ngalo lokuthi siqole abantu ngcono yena ahambe
bengicela ukuthi uma kukhona obuka nale video noma ongasabuke le video ukuthi noma abafundisi nje bengikhulekele ukuze kwazi ukuthi kudilike lo mthwalo kumina ngoba angisayithandi lempilo engiyiphilayo angisayithandi. USiqikisi Somkhovu uyazikhulumela kuni babukeli apha emakhaya uthi uyacela mangaba onoshwele mhlawumbe owaziyo lo sisilo khawuntshe lo sisilo na ingathi bekwakhankanya wathi inumber zakhe zalahleka mhlawumbe uchasika kabanzi ngayiba yayingwapi isigodi mhlawumbe uthi kulanze bambukele sokwazi mhlawumbe ifiko amaziyo osoduzane mhlawumbe yebona kanjani lo sisi lona wase eMkhomazi mangikhumbula kahle noba ngingasakhumbuli isigodi sakhona ukuthi indawo naphi neMkhomazi bengicela ukuthi ngoba igama lakhe anganoma mhlambe ngingalidalula igama lakhe noma ngingalidalula ngazi ya phathi ba sofuna usizo khona manje ndiyaqina mhlawumbe igama lakhe mhlawumbe ungakwazi ukulidala uba mhlawumbe yonke into esiseyisobala ngokuthi nawe so kowawukwenza soyazisola sofuna usizo ngoku yabona uthi nihlangabezane halfway nababukele emakhaya. Hayi mawusho kanjalo ayikho inkinga. Igama lakhe wawuSinethemba Nzuza isibongo sakhe makukhona abambonayo noma abamaziyo ngiyacela bengicelela inamba yakhe noma bemtshele ukuthi akafike lana ke sibonane ayi ngoba ngisalala ebusuku hayi angisalali ngiyafa izimpama bengifisa ukuthi ombonayo ngikwazi ukuthi ngixolise kuyena nengakuthathayo kuyena ngibuyisele back kuyena bengifisa nje ukuthi ngixolise kuyena alazi lonke udaba ukuthi kwenzakalani kusukela ekuqaleni efika kumina ezofuna usizo noma esesizakele mina ngitshela ukuthi okay right ngimsizile umuntu kanti mina ngiyazi ukuthi hayi ngiyamqola ngidlala ngaye so manje bengifisa ukuthi ke babukeli emakhaya ngixolise manje angazi ukuthi ingaxolisa kanjani ngoba angimazi noma usaphila noba usadlula emhlabeni angimazi kodwa mokuba ukuthi usaphila ngiyafisa ukuthi ngixolise. Babukeli ngiyazwela uSiqiki Somkhovu lapha uyagonyuluka uthi uSinethemba wakwanzuza eMkhomanzi even uyaxolisa even kwifamily yayo back boys ndiyacabanga ukuthi unabantwana usisi lo unabantwana ngicabanga mhlawumbe azoyibona le video abantwana and uyaxolisa kuyonke ifamily yakwanzuza emakhaya kwendawo linikuzo zawuthi ke nibamisane naye uba uyamazi kulo ndawo le local then iqhumane nathi ke sawuthi sishiye inumber yethu khona ezansi lapha ufuna ukuthi emndenini wakhe ngobanzi emndenini wakhe bengifuna nje nakhona ngixolise ngisho ukuthi hayi impela engakwenza ngangazi ngangitshela ukuthi ngiyazi into yayingiphusha ukulamba ngoba isisu sihlezi complain nani babukeli uma futhi nibuka le video kube ukuthi ngiyazi vele ngumuntu omubi vele kuyimanje kodwa ke bengifisa mina emndenini wakhe lo sisi ngixolise kwakuyena ngixolise if esaphila mokuba akasekho futhi
emndenini wakhe wonke okhona ngixolise. Ngingakhipha noma beyini makuthiwa kufanele ukuthi ngihlawule ngigeze igama lakhe noma ngigeze isibongo sakhe. Ngingakwenza lokho.